Sikhuluma ngokuthi ube kubudlelwane nomuntu onengane or nawe or nobabili nengane and senifuna ukwakha nobabili, but yazi Mshengu, I think nongazi uhlelo lethu ukuthi sinjani ukuthi iqiniso siyalibeka nje iqiniso linjalo ngoba ekugcineni sifuna ukukhulisa wena umlaleli wethu, wena umlaleli wokhozi, okay? Kakhulukazi futhi siyaxwayisa ngoba kunezinto esizozisho thina othola ukuthi wena bungazazi wena or ungena eminyameni nje uyongena kubudlelwane nomuntu onengane or onengane. So sisiyakusiza ke manje ukuthi ngena sowazi kuze nawe uzicuphe ngoba baningi abantu Mshengu abangena kubudlelwane ethe sethole sephakathi athola ukuthi kanti lo muntu ngobe enengane ngizibona mina ngathi kwesinye isikhathi nguba unumber 2 empilweni yakhe imhlukumeze lonto ngenxa ukuthi lo muntu unengane kwesinye isikhathi sithi siplanile kodwa ingane ukuthi sokunesimo esithize manje sengane ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke senze lento akade siplanile bese ne weekend emnandi yomdavazo endoni Eco Village asakwazi ukuthi siye ngoba ingane siyagula. Yes, sefanga ukuphuthuma ingane esibhedlela nebudget unebudget lo muntu uyazi ukuthi emalini yakhe kunemali engayone yakho, kunemali specifically eyengane yesini yakhe kodwa kunento yengane mase kuba futhi khona ke ngibone lapha ku Facebook iningi labantu bakhale ngokuthi oma bengane obaba bengane okuyinkinga. So yonke leyo nto into esongena kuyona kodwa mlaleli wekhozi yazi ukuthi singena kuyona nje ingoba senzela wena ukuthi wazi kuzuqaphe uzizwe wena ukuthi uma lento suku ukuthi ngiyadecide ukuthi ngiyenze ngiyayivuma yini kodwa futhi ube ne-information ngoba kuyenzeka futhi dokotela ukuthi kube khona umuntu ozathatha isinqumo sokuthi makafihle ukuthi unengane ayifihli ingane ngezathu ezithile mhlambe i-previous relationship wasuka wakhuluma ngendaba yengane kwacaca ukuthi sekukhona ungazwani kahle bese ethi uyayifihla igodla. Isikhambeje egcineni sekuvela ukuthi lo muntu unengane. Look umuntu owenze njalo ifika ukuthi usiyayifihla ingane yazi ke wena look umuntu ubombheka nisaqala naye ukuthi kunama clues ngaye ukuthi umuntu onjani ngoba lo muntu ozifihlayo ingane isikhathi esiningi usuke lo muntu ezinyeza okay ngaleso senzo asenzile. Alright, omunye umuntu uthola ukuthi yes ingane unazo kodwa mhlambe if ukuthi lo muntu guilty uyabona ukuthi uyashaya yena ngokuthi ngahlukana nobaba walengane ngahlukana noma walengane uthola ukuthi lengane useyenzela kakhulu uyazincengela enganeni ngoba manje uzincengela ngathi uthi lengane ayinawo ubaba nomama ndawonye ngenxa yami. So agcina omunye esenza leyo nto. So abanye benza izinto kubudlelwane benengane kanti iyaxoxa leyo nto iyasho something ngaye lo muntu ukuthi lo muntu umephi lo muntu ubani. Alright, mhlambe dokotela siqale ngako nje ukuthi siqala nini le yokuthi sikhulume ngento yengane nokuveza into yengane ngoba bekade ngihlangana nawe dokotela ngiyiphilela impilo yami nezingane zami nginenhlelo zami nezingane zami ukuthi zifunda kuphi senzani ngama weekend konke njalo njalo. Ngiqala nini ukuthi wena ngiintroduce ko Unathi ngiqala nini nje ukuthi ngiintroduce ko Unathi ngoba nayo futhi le dokotela ubungozi bokuthi introduce ingane kumuntu kanti vele uyadlula. Yes, iba khona leyo nto uthola ukuthi kakhulukazi kumuntu wesilisa mhlawumbe uthola ukuthi uleshintsha abantu besifazane iyodwa leyo nto khonto eyakhaya enganeni engqondweni yayo ithi nami uma sengimdala kufanele ngazi ukuthi one ngingakwenza if ngumuntu wesilisa but cabanga unengane yentombazane wena umuntu wesilisa lokushintsha omama phambi kwayo wenza yona ukuthi yazi ukuthi uthando akuyona into ehlalayo. Okay, so kukhona into oyifundisa yona ukuthi ayingalithembi nothando alithi noma lukhona uthando kodwa ayingalithembi. So ugcina lo muntu esemdala ethi uma sekubudlelwane kwayena njalo ususpicious othandweni ukuthi vele mhlawumbe na uzohamba kanti utrainwe ile environment akade kuyona. Now Mshengu ukubalekile ukuthi nomlaleli aze ekhaya ukuthi if ukuthi wena uthandana nomuntu onengane noma onengane awuthandani nomuntu wena, alright, uthandana nesystem. Yes.
System le, okay? Isystem yokuthi lo muntu lo unezingane, lo muntu lo unoma wengane, lo muntu lo unogogo bengane, lo muntu lo unama in-laws. So kunabanye abantu abathatha izinqumo nalomuntu wena ungekho part of lento. All right? Yale system. Lo muntu unama responsibilities alengane yokufunda kwalengane, ukukhula kwalengane, isikole salezi ingane, kunezinto ezingafaki wena phakathi kwazo. Okay? Yes, uyakuthanda wena. Okay? Uyikona konke kodwa usenalezi zinto ke manje kuyena ezamaris okumele ukuthi azenze. Futhi yazini nawe kujabulela ukuthi lo muntu responsible for ingane yakhe ngoba if wena ufusi ukuthi lo muntu angayinaki ingane yakhe ngoba angathandi umuntu wakhe ebe igazi lakhe, already lokho kuyakutshela something ukuthi if lo muntu ekwazi ukulahla ingane yakhe wena ubanike wena ngoba if ekwazi ukuthi alahle ingane yakhe for wena kanti ubani leyo nto yakutshela kwa wena uzokulahla kalula uma sokuqhamuka okunye okusha eduze kwakhe kwa wena uzovela kube lula ukuthi akavela abone ukuthi akareplace nje. Okay Dokotela, njoba ngade ngiyubuza lo mbuzo ukuthi siqala nini ukuthi siqale ukukhuluma ke manje noma sizethula izingane ekuthina njengabantu abazoba ingxenye yokuhlala ngoba vele sesicabanga indaba yokushada. Yes. Nansi enye into engingayazi dokotela, mhlawumbe angikubuze lo mbuzo bese sishona ngapha masibuya ukwazi ukusiphendula. Ngenza ukuthi nomlaleli ekhaya abe igijima phezulu kwawo lo mbuzo naye uqobo lwakhe abe ingxenye lokukhuluma kwethu. Sure. Izingane zethu indlela esikhulisa ngayo ayifani. Imithetho indlela izingane esikhulisa ngayo noma senza ngayo ayifani. Dokotela, uthanda ingane yakho kakhulu ngoba nakho njengoba ushilo uzama ukuvala le gap yokuthi ayinawo ubaba. Usuyithanda kuze kweqa. Bese ingane yakhe igcina esiba phuma kancane nendlela ekhuluma ngayo ingasenayo inhlonipho. Kwenze njani mangabe sesihlala ndawonye manje? Sekuzama ukubuyisa ke phela sakhe ikhaya lodwa la. Lalela, I think mhlawumbe nguphendulanga kahle lwambuzo wakho siqaleni ukuthi uqala nini. Okay? Look, and ngizophendula kanye nawo lo ukuthi ngoba ingane khona ngempela ukuthi uthole enye ingane ivele ibe rude ikushintshela ingane kube iyona ebandayo ingane futhi phambili kwababwanyo noma mawayo ibe enye into. Uma seni nobabili ikushintshele futhi ishintshe ingane ibe enye into. Now you know, number one, kufanele wena ukuyibheke lento njengengqondo yengane. All right? Yazi ukuthi noma nini ingane yohlala ifuna uma wayo nobaba wayo ube ndawonye. Not because izonda wena, but because ithanda either ubaba wayo or ithanda uma wayo. And sometimes ingane izofila angathi if isizwana nawe, if isithanda wena, manje isibetray unina noma uyise. Okay? But two, wayona inesikhwele uma ibona ubaba wayo noma uma wayo enza whatever kumnandi ngoba ifisa ukuthi ngabe leyo nto yenzeka kuma wayo. Okay? Izibona ngathi yenza into wrong yona if ivuma le relationship. Even kube wesike if kuukuthi mhlambe umama noma ubaba uma isinabo uyakhuluma kabi ukuthi hayi umamncane wakho or ubaba wakho njalo. So uyayibona leyo nto ukuthi igcina manje isishiya ingane ukuthi ibe kwisimo le engazazi khona yonke yenzeni kanti egcine ningane. All right? And ngempela akuyona ifault yayo ingane isuke naye yenza ukuvumelana nemizwa yayo. Now wena owenza khona imistake uyipartner, okay, yalo muntu onengane, ilapho khona wena usuyaqala ke manje usuyabanga nengane. All right? The minute wena usuqala manje usubanga nengane ilapho usokuqala sokuba nenkinga ke manje. Okay? Attention. Lapho sokuba nenkinga manje wena ingane yakho inika too much attention. Le ngane yakho ivumela ukuthi yenze noma yini. Awukwazi ukuyidiscipline. Imali zale ekhaya ziya enganeni. Uyabona? Already sokuyaqala ke manje yena ngoba sokuba ne-competition ke lapho nengane. Kodwa akuqali lapho, okay? Kuqala ekutheni ngesikhathi kuqala kancane Mshengo. Ngesikhathi umama noma ubaba wengane ekhona umunye upartner leke ibamba kakhulu ingane idlalisa kakhulu umbona ukuthi uyayithanda mhlambe meyihleka uzitshele wena uthi mhlambe ihleka njengonina nje mhlambe ihleka njengoyise nje. So njengoba ethi ngiyasithanda ismile sakho nje mhlambe uthi ukhumbula ubaba wayo noma ukhumbula unina umyalezo udlula vaya ngoba lalela iqiniso leli if kuukuthi sinengane mina nawe. All right? Vele khona lapho izokufane nami nje khona. Okay, nguma wayo khona lapho izokufane nawe nje khona ubaba wayo nezenzo zayo
nezenzizayo wena ko partner lapho ngeke wazi ukuthi ima senza kanje yenza njengobaba wayo o njengonina alright kuzokwazi yena mhlamba ahlebela udadewabo njena noma bakuba ukuthi yembona ufana kanjani noma Mthembu nombani uma esenza kanjena alright but akuyona into leyo wena okufunekala ukuthi uziqine ngayo okay ngoba ngesikhathi usumbona ukuthi nangu manje unikeza uthando nesikhathi enganeni wena uzofila angathi ukuphushela eceleni ngoba usenikeza isikhathi nethandi kakhulu enganeni okay ngesikhathi eseshintsha ama plans eni kade ninento athi angisakwazi ukuyenza lento ngenxa yengane wena uzobona ngathi uchuza ingane ngaphezulu kwakho uyabona ngesikhathi sokunezinto zemali ethi anginayo imali enough yokuthi ngenze ukuthi because of ingane isikole kumele wena uzobona angathi manje lo muntu uyethreatenisha ifuture yami lengane so wenze njani ke wena sombona njengomnakweni ke manje ingane awusayiboni njengengane so of which ku wrong leyo nto okay ngoba manje suyaqala ke nawe usuyibona njenganani usuyibona angathi lengane ke manje isiyumnakweni okuyinto errong lapho ke ubanike ose wrong again baba wengane sokuhuwe ke manje alright and baningi abantu besifazane kakhulu abantu besifazane abangena kuleyo trap yokuthi ethi uma umuntu ethi awunginezingane umthola ethi hayi ngiyazithanda izingane anginankinga nezingane njalo basho njalo anginankinga nezingane kodwa if esenza kanje kodwa iqiniso leli yes akanayo inkinga kodwa khona into eyenzakalayo emcasulayo khona izinto ezethi uma zenzeka whether wena ozenzayo or iyona ingane ezenzayo khona kodwa ezomcasuka kancane so that is why kubalekile ukuthi ngesikhathi wena uyongena kubudlelwane nomuntu owaziyo ukuthi unezingane and le ngane zizoze zohlala nani even wesimezohlala nani ubuse lapho nje uselapho nje dokotela ukuthi ukubheka ukuthi zikhona lezi ngane othola ukuthi vele behlala nami ezami ezakho ihlala nawe base sohlala ndawonye vele sizoba umndeni bese kuba khona lezi ngane othola ukuthi ngihleli nawe zihleli noma wazo nezakho zihleli nobaba wazo kodwa bekade niveli ninawo ama arrangement ngingakafiki nini ukuthi ziyanini kubaba zibuya nini ziyebo futhi awazokwazi ukushintsha nendlela ebenixhumana ngayo uba benifonelana ubaba ubefonela wena ngqo ukuthi ingane zizokwenza yonke leyo pattern njengaleyo mase kufika mina sengifuna ukushintsha izinto ke lezi izinto nendlela ekade zenzeka ngayo ila isizoqala khona sekuba khona iconflict ke manje siyabona khona lento ngoba ngikufica endlini ngisathi ngifuna ukukunikeza ihage kuvele kuqondane iveli ingene ikhole kaBaba welingane ayihleli la ingane kodwa uyahamba over the weekend usethi akenze uzolanda ingane ukuthi uzobalanda uyabona nawe siyiplanile ukuthi ngalozo sihlanu yes sine plan siyaphuma uyabona into ya ex ke and ngiyazi kona wonke umuntu it's not even about ingane it's really about uma wengane noma ubaba wengane alright uyena uba inkinga now iproblem enkulu mshengi kodwa when it comes to ubaba wengane noma umama wengane ukuthi ubudlelwane ngoba vele lalela yazi ukuthi uma ungena kubudlelwane komuntu onengane noma izingane ubaba wengane noma uma wengane forever yohlala ekhona empilweni yalomuntu ke manje forever if kuukuthi ulekenza ngathi asikhulumisana unamanga ngoba kusuke kukhonto abangazi resolveile bodle bekhulumisana khona ngenilanga badavazane njengoba lwaba bekadesho la last week ngcono kona wazi ukuthi bane relationship kodwa le relationship inemithetho emiphi iphela kuphi lemthetho okay now ilapho mase usunomuntu kubalekile ukuthi wena umnikazi wendaba wena ubaba wengane noma uma wengane kube nemithetho manje imithetho ethini ehlonipha lo muntu wakho enayo okay lemthetho ezoya kulo baba wengane noma uma wengane ethi uyabona ke manje njoba sokunje ufona ngesikhathi esithize njoba sokunje ufona only if kuukuthi ufonela into yengane ingane nenkinga ngempela le ukuthi
ayikho enye into ongayenza uzongifonela ebusuku then if ngeke uzongifonela ukuthi ingane iyashisa ufuna ngithi inikeze iPanado mase uthi okay senginikile iPanado hayi usengcono ukushisa uyangifonela futhi uyabona so akube yinto ngampela eyisidingo ngoba senginempilo ngoba uyabona akhona ama relationship noma wengane noma abwengane aphilayo khona feel abulalayo okay ngoba ephilayo ileyo waziyo ukuthi lo muntu siyaxoxa nje kodwa sixoxele izidingo ezihambisana nengane efile ilo muntu ozokufonela nje kubuza thunjani hawu njani baba kabani kunjani hayi bengikuchecka nje ini hawu oraxoxe umuntu athi hawu ithaya lami imoto nginenkinga yethaya awungisize noma akufonela ukukhumbuza hawu uyakhumbula ngelilanga kanje nizoxoxa nje noma unenkinga ufuna uku-offload yabona lo muntu leyo ngxoxo leyo ayisaphili leyo okay ngoba isizokwenza disrespecta lo muntu manje usekhona lekhaya wesike if ukuthi lo muntu uyena ogade ingane yakho ngoba leso uzosikhipha enganeni so anikwazi ukuthi nibe nengxoxo private wena noma wengane nobaba wengane and also akangafiki kuwena umuntu esetting awufonile ubaba kaSigaxa wathi cha akafone phambi kwakho umuzwe ekhuluma yazi kunendlela umuntu abantu mebekhuluma umuzwayo ukuthi hayi lo muntu umuntu abakhulumayo nje if njalo sizofika ukuthi hayi ufonile wathi or mefona athi ngiyobuye ngimfonele hayibo akalibambe phambi kwakho ucingo ngoba phela manje uyakubonisa futhi hayi ngoba kuukuthi ufuna ukusibathini but nakakubonisa ukukhuleka ngoba wenzela kwawena ukuthi ukhuleke ukuthi lo muntu lo ngiyakho if ngikhuluma naye ngamanye amazwi zama ukuphila impilo evulelekile makungabi khona izinto eziba zimfihlo ozenza emakhoneni yes dokotela nansi indaba ke ngophela sezikhona ke ingane zilavele futhi sidumizela ke vele nomshado siyathandana phela thina siyathandana okay njoba ke zilapha ingane le yomdavazo ke akithi bekade mhlawumbe sisajola emjolweni wethu besinayo indlela siyenza phezulu kwetafula ekitchen yonke indawo sibuka iTV manje sebekhona ke ama robot ke lawa ke aphazamisa avele aqhamuke vele likhanye nje esikhaleni lalela again ezinye zezinto kuzofika ukuthi uzimukele leso kunezinto eningasakwazi manje ukuthi nizenze ngokukhuleka because again senihlonipha ukuthi sokukhona izingane manje whether bokuwezenu izingane or ezeni nobabili noma ilezi izingane ezifike nani kukodwa lokho kusho ukuthi kufanele nihloniphe manje umzimba wenu now uyambona ke let's say ke wena uma wengane lona okay nangu nezingane mhlambe lezingane zisancane izingane esadinga ukwenziwa ihomework sadinga ukugezwa zidinga ukulandwa zinomsebenzi nama responsibilities so uyabona uzokwenza yonke lento izingane zenza azigeze kuyimayo eyozilalisa ngesikhathi wena upartner wakhe uthi ufuna ukumthinta so ufuna uthando ke manje usenjani ukukhathala so uyabona ukuthi already izo affect umdavazo ngoba nenkanuko nokukhala kwakho sokwehlile ngaleso sikhathi ngoba ukhathala hayi ngoba kuukuthi awumthandi lo muntu but because wena uzikhathalele usefila kanjani ke upartner wakho usefila ngathi wena awumfili usefila ngathi wena awumboni usefila ngathi wena futhi awukwazi nokumvikela manje nemizwa yakhe okay ilapho sokuqala khona ke ukuthi kube nenkinga and kubalekile ukuthi ibani nesikhathi senu esprivate enizosakha ningakhi ukuthi kuzovela nje as if into ezoziqhamukela nje but akube into enisakhayo ukuthi namhlanje isikhathi sokuthi sibe ndawonye izingane azike zihambe ziyogogogo kule weekend kanje ngoba phela ekugcineni kumele kubaleke ukuthi romance nothando nikwazi ukuthi nilakhe nobabili kulobudlelwane